Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla. Lezi izigameko zempilo. So today ngivakashele usisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani, nanokuthi asichazele ukuthi usahila yini ekugilekeni kwakhe. Asike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo, njani sisi? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela igama nesibongo nala ubuya khona ngokuhlala. Igama nguNtombi wakacele, ngihlala eChasworth ngokuhlala. Ukhulele khona? Ngikhulele eMkhomazi ekukhula then la ngifike nje Ngokomsebenzi. ya singinekhaya elingala. So ngobe sengenzela ukuthi ngoba sengiqeda isikole ngala sengizobheka amathuba angcono emsebenzini lapha. Okay. So bagila ngani? Sike sivele hlale phezulu kwendaba. Iza nazo. Hey mfethu, into eyenzeka ngasekhaya ngathi isifo noma angazi ukuthi bekwenzakalani because bekunokushona abantu sidididi izingane ezincane and kunalogogo lo. Ugogo behlala yedwa enomzukulu oyedwa ofundayo ufika nje ngokuvakasha kodwa ehlala yedwa. Manje umzukulu usekhulile? Usekhulile. Okay. Manje ugogo lo uhlala yedwa ngathi inkunzi nje edla yodwa. Manje emphakathini kulezi igameko lezi sebesolela yena ukuthi lento uyena ozenzayo emphakathini ukushona kwabantu shuthi basola ukuthi ngabe uyahamba ngathi uyahamba. Okay. So manje ugogo lo Iza nazo ungashinje nogodwa. Ugogo inkinga yakhe semdala and mumbuka iappearance yakhe ungazi ukuthi vele uyininja mumbukisisa iappearance yakhe. So manje abantu bebenalokho ke kanti ngelinye ilanga khona ubhuti nje ohlala ngezantsi kwasekhaya shuthi uyayiphuzela. Mayiphuzela lo bhuti wabuya late ngalolo langa ephuma ekophuza. Mayifika shuthi estradini abona ugogo kanti unesifwana esasifanda thana khona emva kwesikhathi. Isifo. Unesifo lesi sabantu abadala masukhulile ukuthi usleepwalk. Oh, okay. Yebo, usleepwalk. So ugogo wambona lo bhuti lo emgaqweni kanti uthi ulale vele ugogo mhlawumbe ekhumulile asazi kodwa nje wenqunu wamemeza abantu ashaya indweba kwaphuma wonke umphakathi ke. Mfica ugogo akagqokile. Mfica ngempela ugogo akagqokile and naye sengathi sekuthe qembu ngathi sephapheme usethukile lokuthiwa na sasishilo vele ukuthi uyena lo osithakathayo kule ndawo. Sasishilo kanjani wavele washawa. Okubhlungu uphambi kwasegcekeni lasekhaya. Ngathi ubeza khona egcekeni ekhaya kodwa manje nje mophuma egate nangu la. So abantu bamshaya umphakathi. Mhlambe uma umbhekile ukobani iminyaka? Ulako 70 plus lapho kulapho. Amshaye ke lo mphakathi umshaye. Shuthi ugogo aza ashonele khona lapha esigamekweni. Umeshona kuze ke gcwaleke abantu kanjalo ashone mase kutholakala abantu bomndeni wakho nogogo. Then mebefika abantu bomndeni bakhala ke nabo kuyimande beveza ukuthi ugogo benesifo sokuhamba sokusleepwalk. Yebo bakuveze lokho kodwa vele beseshonile and abantu bangasibhaya nje leso skelemu ukuthi ube sleepwalker vele bebengamthembi nje kakadeni. Kusho ukuthi hayi bethakatha vele wabulawa. So ekhaya sizame ukuthi sikhulume nabantu bomndeni ukuthi basisusele isidumbu umoya kagogo la egcekeni because thina abantu abamnyama sike umuntu meshonele lapha egcekeni kufuna kuzogezwa alandwe futhi uyabo. So bathi bona bakwenzile ngendlela yabo. Hayi sihlale okungixakayo ugogo iliyona zonke lezi zinto lezi ade zenzeka esakhona ephila simsola ukuthi uyathakatha kushona abantu okubhlungu manje esinginotisayo ukuthi kusaqhubeka kusenzeka noma ugogo esengekho noma esengasekho ugogo okusho ukuthi shuthi vele kwakuyisifa nathizeni manje okusibhodarishayo ke thina ekhaya nokuze kwangithatha kwazongibeka la ugogo njalo mase kuhlwa sesivalile nje icapha konke kunokushisa la ngaphakathi ekhaya kushise manje singathi siziphoqele ukuthi sivule amawindi kuyisebusuku because manje iheat le la ngaphakathi asikwazi ukuthi simelane nayo so hayi kuhambe sithola umfundisi
azokhuleka la ekhaya athandaze enze ngendlela abenza ngayo. Kodwa kube ngathi nje inhlazi muka nomoya. Kuvele kube worse-ke manjena-ke kuthi ngabo masekuyoshaya o-12 kanje. Uvele uzwe ngomkwininizo emnyango engathi umuntu okhalela sakude kodwa lento ize uzubona ukuthi iza award to ekhaya. Ulokhu hamba ekhala mesiphumela emnyango umuntu uyayizwa lento. Uyayizwa lento ekhaya hayi ukuthi mhlambe oyedwa nani cha iyasihlupha nje sisonke. So manje sesize siyasho ukuthi ayingeke lento le iyasihlupha and sifonela abantu bakubo kwakhe ugogo ukuthi siyacela bandla nizolungisa la cause manje ugogo ngathi uyena lo sihluphayo. Nabo ke ngokuhlubuka kwenhliziyo zabo ke asazi ukuthi yini imbangela ibenza ukuthi bangafuni ukuthi bazozwa lento esifuna ukubatshela ngayo. Siyabafonela abangeni bathi bona bakwenza okwakusemandleni abo bamgeza ugogo bamsusa lapho. Kodwa manje indlela ekwenzeka ngayo asihleli kahle. Hayi asihleli kahle ngathi nje uyabuya cause even isisililo leso sizwayo ngathi somuntu owesifazane okhalela kude kodwa kuye siyasondela kuze sigcine kube ngathi sisizwa khona la endlini lesihleli khona. Ekhaya ngabantu abanjani when it comes to ukholelwa entweni zesiZulu? Ekhaya siyakholelwa ezintweni zesiZulu ngoba ekhaya kwakusala okhokho bethu babesabatha. So nami thina manje siqhubeka lapho. Manje siyagcina nje namasabatha siyasonta siyakhuleka like ngoba ngisho ukuthi sabe sisabiza umfundisi ukuthi azosilethela umkhuleko kodwa sibone ngathi anikazi mhlambe nifike ukuthi nibize umuntu wesiZulu mhlambe njengenyanga azokhona ukubhula lesi simo senzeke ekhaya ngoba phela niyachaza emndenini wakhe ugogo ukuthi nibhekene nani kodwa bathi bona sebeyakwenza okwabo okusho ukuthi abasazifaka ekuthenini nina nisele nani ekhaya. Ya umana uke wazama lapho ukuthi aye komunye ubaba kodwa lo baba lo wathi uzosisiza if thina sizomvumela ukuthi lo gogo amenzeni. Yena i-offer yakhe wethi ugogo uzomthatha ambophe like ubophe isoul yakhe uyoyibopha amjilelele kude. Thina besithi sizolana nogogo ukuthi angasafari like into eziningi because manje ubulawela ukuthi uyathakatha nabantu bayashona kodwa even noma engasekho usaqhubeka kuyenzeka lokho. So manje sibona ukuthi nathi mesiphinda futhi sibopha isoul yakhe siyamcindezela besabona ukuthi like asiqale kubantu bakubo sizwe olabuvo ukuthi bazothina. So manje asazi noma umana kuzophoqeleka because manje abazwelani nathi inhlobo ukuthi shuthi sesiyaphoqeleka ukuthi siubophe lo mphefumulo sowutshinga la siutshinga khona angazi. Lento benithi niyamzwela ngasho ukuthi lesi besithi kuyaphoqa because manje akuhlaliseki ngempela uvele kushise nje ubone ukuthi endlini ngathi khona basuyiqabela lomlilo. So khona lezi zinto lezi abantu abadala bayichazwe ukuthi babezisho not ngoba nakho ukuthi ziyiqiniso kodwa babenzele ukuthi azikholakale ukuze zizosiza ukuze kuzoba khona abantu abazosizakala ngazo. Mhlambe mangase ngibeke isibonelo kwakuthiwa babetshelwa bona ukuthi ningachama emanzini because emfuleni because umchamo uzophenduka inyoka ikulume ufe. Kanti kwangelona iqiniso lokho babenzela ukuthi abangachami la because amanzi ophuza akhiwa la emfuleni and fanele baphuze amanzi clean. So ngiya ekuthenini kade uchaza ukuthi isifo sabantu abadala ukusleepwalk. Mawubhekile wena ngokwakho isifo sabantu abadala kwamampela noma babesho nje bemboza ihlazo lokuthi abantu abadala bayathakatha mase kube ngazi ukuthi manje ushawe ukuthi uyavuka ebusuku ahambe elele bemboza ukuthi mhlambe ihlazo lokuthi uyathakatha. Mawubheka kuyiqiniso elingakanani is it true ukuthi abantu abadala bayasleepwalk or kusuka kwangibozwa nje ihlazo? Ngokwami nese ngikubonile kwenzeka phambi kwami. Ugogo lo usleepwalkile cause waficakala enqunu vele esangweni lasekhaya. Yabo nje kokuqala abantu abadala one thing about them abalali bengaqokile. Ogogo abala. So ngizama ukuthola ukuthi ikwiqiniso elingakanani ukuthi nami anginayo isho like njengoba ade ngisho ekuqaleni ukuthi sibe sesibona
kwenzeka kwezimo lezi ade vele zenzeka zisaqhubeka kwayengathi nathi siyamdabukela ekutheni mhlampe lokhu bekuqinisiwe ukuthi besilikhokha. Kodwa ngokwami nami mengithi ngiyayibuka lento bengabe ukuthi mhlampe kwakwenziwa before kanjalo ukuthi sithuke noma mhlampe kugqokiswa izimo zabantu abadala. Kodwa kulesigameko lesi engikhuluma ngaso mina manje ngikholelwa ekutheni ugogo mhlampe kukhona ingcindezi obekade nayo. Oh, okay. Cause manje masontweni adlule khona amakhelwane wasekhaya usisi nje obesanengane ivedane kwathi uyishawe isilwane ugogo akasekho. So manje sisaqhubeka lezi zinto ezimbi zisenzeka naye ugogo ngimprotect kodwa sengibuka indlela izinto eziqhubeka ngayo even though esengasekho. Esengasekho ukuthi bajwayele ukusho isikhathi esiningi laba abantu ukuthi abantu basuke benezilwane noma izinto abayisebenzisayo mhlambe noma kuthiwa bathi abafana abafishane ukuthi phela asazi sizwa ngapho bayachaza ukuthi immediately ashona umnikazi wazo azivesane zisuke zihambe ziyasala lapho zihluphe ngendlela ebekade ithunywa ngakhona. So yes ugogo useshonile but abantu basashona kusenzeka nje njengoba so angesazi manje noma ugogo besukelwa noma ilama boys akhe asaqhubeka. Yes. Nami ngibhekisa omunye umqondo ke sisi lapho manje because thina bese sitshela ukuthi simxolele kodwa naleli point olishilo ukuthi abantu abadala abalali bengagqokile. Omunye umqondo ongivusa kuona ke futhi lo ukuthi how come yena evela suke nje alale because okokuqala bayazwela amakhaza bakhulile badala njengoba banda. So there's no way ukuthi angazi ukuthi ngabe kushisa ngana nomuntu omdala azalale engagqokile. Abantu abadala uma ngasuba naye kahle ngisho ama night dress abo bagqoka ngisho nezimbobo esigugile. Ngisho noma excuse me noma kuthiwa isigugu kangakanani ubona ukuthi okay ikuzukile night dress second of all sayithanda into yakhe kodwa ayiwasha iclean ayithule kulayini ayigqoke ngoba nakhe baleke ukuthi akangalali engagqokile just in case mekuthiwa balekani kasibani avuka baleke egqokile kodwa. Yeah. So ufila kanjani ke ngayo yonke lento ke le nje ukuhlukumeza kwekhaya lonke kusukele kushoneni kwagogo kuzobe manje? Silimele kakhulu cause ey'ngane zasekhaya mina omdala kuzona khona ey'ncane ezinye then noma okuyena naye ungajwayele ukubuya abe khona ekhaya mina kufanele ngisale nalezi ngane zilokho ey'thuka suku nosuku imina engikufanele ngiyikhathilishe nami kwamina ngisuke ngisaba. So ngikuthola kunzima kakhulu cause lento isaqhubeka njengoba ngikhuluma nawe. Yenzeka. Amanda angazi noma ayikho into esisele nayo ukuthi siyibophe le soul cause nabantu bakubo abafuni ukungenelela abafuni noise sho mhlambe kwabona mhlambe bayasaba ukuzomlanda ngaleli hlahla babona ukuthi bazoletha lenkinga kubona mhlambe eziningi izinto abo mhlambe nabakwabona abazi protector kuzona. So abantu abadala basekhaya sebe decide ukuthi okungcono abavele benza kalendlela ukuthi akuboshwe isoli yakhe. Yeah, iyona ndlela ebisibonakalela ukuthi iyona into ezosisiza. Yeah. Kodwa ke nabo ke ngicabanga ukuthi mhlambe mawukuthi khona ososizwa la sizwa khona uzobe mawukuthi ugogo bebemthanda nanokuthi mhlambe bebazi ukuthi akenzi lutho mhlambe uzozwela acabanga ukuthi solo gogo semdala fuze ngabe uyoyihlalela kahle la ahlala khona kodwa manje uyothwala kanzima mhlambe uzoba nakho ukuthi athi akathi kuthina ngapha. So abantu ababhekene nalesi simo lesinibhekene naso ekhaya ungathini kubona? Yo kunzima kushwaqelwe inwele la endaweni oyisuku uthi sekhaya la ufuna ungabe ufree khona. Kunzima ngempela kodwa ngiyacela bandla ukuthi abanye abangakwazi ukwenza ukuthi ogogo bahlale nabanye abantu ngoba lo agogo behlala yedwa mhlambe nakhona thiwa bekhona ohleli naye bezombamba mhlambe angenele ngaphakathi. Siyacela ukuthi ogogo bangahlaliswa bodwa ngoba iziningi igameko kungabe ugogo bethakatha mhlambe bengathakathi. So manje cela babe nabo then basiyeke bokusininja siphili kahle. Asiphili kahle awusiyacela ayibo ukuze uhlale emzini nomuntu ungafisi isho ugoduka ngoba wazi inkingo yobhekana nayo ebusuku lafa ngabe ukhulileka khona. Hawo silale nje umuntu ayibhekelele kodwa thina suke speak sinesililo sagogo omdala.
babukela lapha emakhaya uma kuthi khona mhlambe indlela oyaziyo engabasiza ngiyacela ukuthi uzoshiya usisi inamba yakhe escreenini then sikhona ukuthi ngaxhumana naye nibone ukuthi bangasizakala kanjani manje sigoqeke uhlelo so lento le ikuhlukumeze ngalendlela ukuthi uyafunda ukuthi ushuthi ubuthakathi bumbi noma ngabe kuthiwa awunayo ishow ukuthi gogo ubethakatha ngempela wena-ke ngokwakho ngoba nakho ukuthakatha kujwayele ukuphoswa kuthina abantu besifazane uzizwa kanjani wena ngakho uyini oyifundayo ngakho njengoba ngeke uzuhleze umdala ungeke uzuhleze umngaka usazokhulu bemdala so uzizwa kanjani ngakho yini oyifundayo uzoqikilela kuphi nje kusuka manje ngizozama ukuqikelela ngempela cause thina-ke plus sakhiwe simbi sibafishane sothi ugogo mfishane uyathakatha ngempela and ngibona ibala lakho lokuzala lizothile kukhulwa nami konke so ngizozama ukuthi-ke nami ke ngidle-ke healthy ngithi mengikhula ngingabi nalezi zifo lezi ey'phatha abantu abadala esikhathini samanje so ngibe healthy ngizame nje ukuthi nami abantu eduzane angibaqhelisa abantu abawumndeni endaphe ngingedwa ngize ngife ngalolu hlobo lolu olumbi oluhamba ugogo nje ngizame nokucommunicate nabantu bangazi abantu ungathi omunye uyathakatha lo muntu omunye abavumelani akube khona ozothi cha ngiyamayazi mina ayikho into ekanjalo akayenzi lonto mhlambe-ke kunga-right nami sibonga kakhulu ukuthi sivakashele kuhlelo lethu I hope kuzosizakala because abantu kwi-comment section bajwayele uchaza ukuthi angasizwa yilokho angasizwa yilokho angasizwa lokho so nawe ngingacela ukuthi mase kuphuma episode yakho uyigade khona khona ukuthi yini enganisiza ekhaya siyabonga kakhulu ngiyathemba ukuthi bazosisiza bangenelele kakhulu because umuntu ngempela sengaze athatha intamba ayihenge ngokuthi akekho happy Sibonga kakhulu mama. Mbukele lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare mina ngiyonthanda kakhulu. Bye. Is there Black Life TV?